nakhona ngiyalalela chat namanje ngihlonipha naye inkosi
Mama yaphila. Ngisongathi ubuyelwa ithemba uma ubona le ndoda. Yeah. Yeah. Mhlaze baphakama baya Eastern Cape la ngizalwa khona. Hayi bo mama talento. Oyawuthi Eastern Cape. Yabona ilizwe lakhe la. Yeah. Kumhlandaziva abandizele. Yeah. Kumhlandaziva bayisizwe. Semadla mnyama base-South Africa. Zisekhona insizwe. Sisengomama esaphatha abantwana 9 months esiswini. Baseneqiniso. Ngoba ngempela amadoda So ambalwa amadoda neqiniso emhlabeni. Kodwa uyabona lo. Phakela umthakathi. Lo simphiwe nguThixo. Phakela umthakathi. Ngiyamcela uThixo nokhokho bonke. Basebakhumeni. Uthixo basemasukwini. Izinyanya zami ingelo sezimgadile mina. Ngoba mina sekufutshane phambili. Sigide emfeni kwalwamfana. Sikhusele. Ngasiba ngabaningi ophakela. Ilizwe lethu limkile. Liyaphila. Siyakhala thina. Siyakhala thina. Thetha njengozala. Thetha njengozala. Ubona usizo. Laba bantu baze nemihlambi yabo. Bazowuchabalalisa isizwe lethu. Baza nemihlambi yabo. Bavula amafemba yaqashana. Bathatha izindlu zabo. Kanti nina abantwana bethu basebenza. Asambe sengaphakathi mama sibone sikwenzakalayo. Nina nohlala Hallelujah.
Baba uqola baba ngicela ukukhuluma nawe nje kancane nje kwadini kade sikhona la ngaphakathi kubuke ngazi ukuthi mhlawumbe inkulumo namaphoyisa mhlawumbe igcine kungabonanga ngasobeni inkinga ekhona lapha ngaphakathi amaphoyisa athi awafuni ukushuthwa awafuni ukuthi senze amavideo thina sifuna ukushutha ukuthi inkulumo esiyikhuluma lapha esibuyisele emphakathini yinto eqoshiwe la kumakhamera ngoba mangizoyibhala phansi kusasa koyiphika leyo nto ngoba ibhalwe yimina phansi so bayalabo ukuthi sibashuthe which means ukuthi i-private lesiyenza lapha asifune thina kwenza private sithi abantu bangaphandle bahambe lezitolo zamakula ezibulala izingane zethu masivalwe siphele asifune South Africa so sifelwa izingane zethu lezi ingane zethu ebhenyiswa ama-drugs lama Nigeria so sifuna ukusizakala ukuthi bonke labantu laba abahambe ngoba bazobulala iSouth Africa okubuhlungu-ke mina njengoba ngizalwa ubaba washiya mina wathi ngiyoqhubeka ngakho umuzi wakhe so mina mangifa manje ingane zami ngizothi ngishiye ubani mina ngizukane ngifile nami sengifika kobaba mkhulu ngiyothi ngashiya bani mina uma ngibukela ingane zami zizodlala ama-drugs lawo so sicela ukusizakala kakhulu amaphoyisa nje asicashela ngesithupha into esifunayo sifuna ukwashutha inkulumo lo mhlangano esizohlala nabo sifuna ukuvidorize ukuthi siwushuthe bayala ukuthi siwushuthe asazi sizathu isiphi abasinikeza isizathu inkinga esinayo la ngaphakathi kuseyileyo sisalinde bona-ke basayohlala bona bodwa separate ukuthi babonisane ukuthi abavuma ukuthi sibashuthe ngoba beze la ithina sibacelile uzohlala nabo phansi sikhulume iy'nkinga esinazo so-ke manje kumele basibuyisele i-feedback iy'khalo zethu abayithatha siyenze i-feedback ukuthi ithini way forward i-decision ithini yileyo nje silwa nayo kuphela mhlawumbe bese bephetha ngokuthi umhlangano bangabe sawubeka ngezizathu sokuthi mhlawumbe akwenzeka ngale ndlela bebefisa ngayo mhlawumbe ama-actions enzowathatha from lapho mhlawumbe nathini akhona lesifanele siphelele khona ugovernment uhulumeni umqobo lakhe fanele simlande sizokhuluma naye if umthetho wase-South Africa awukwazi ukuresponda lamaphoyisa lana
bakhona abantu ababaphethe siyabazi amaphoyisa abaphethe sifanele sidlulele bona si-organize bona ukuzohlangana nabo ukuthi sibuka kuthiwa umthetho eSouth Africa ufuna ukukhulu kodwa sibona nanka amaphoyisa aphula umthetho asifuni-ke kube kanjalo sifuna ukuthi sikulungise kusela kungakafinyeleli lapha phezulu baba msabonga kakhulu danke Show no shogeni utulize usikiza uhaha show no shogeni utulize usikiza uhaha Jimueka yulandi wesizwe novalo mama sengisaba mina sengisaba mama Jimueka yulandi wesizwe novalo mama sengisaba mama Jimueka yulandi wesizwe novalo inovalo insizwe inovalo Jimueka yulandi wesizwe novalo mama sengisaba mama Inovalo, Jimueka yulandi, wesizwe novalo, inovalo, Jimueka yulandi, Jimueka yulandi, wesizwe novalo ma, sengisaba, inovalo, Jimueka yulandi, wesizwe novalo. Khona labantu bengaphakathi epolice station bakhona la? Yeah. Abafiki. Wena ungeke police station wasingathi abafiki. Ngoba ufuna ukuphendula labantu bese police station. Hey bakithi. Ihlono zethu lezi. Hey. Hayi asicele bona ke besinikeze umqondo bese sisho ke bafowethu ukuthi thina kahle hle size ngapha sizithi sitshela ukuthi kunomhlangano la. Sithi sizokweseka ngoba akuwenza umqondo endaweni eyodwa ukuthi kube nemhlangano emibili. Kufundeni ukuhlangana webantu bakithi. Noma nibona nje siyeke thina ukuhlangana ngale sagijima senza ngapha. Ingoba besifuna ukuthi kungahlukwana endaweni eyodwa imhlangano ibe emibili inhloso ibe iyodwa. Bashona phi pho manje?
khathi ubaba xolo ubaba kade khona ngithi ngoba ngomunye ophuma phakathi sanibonani ngiyaphila nami cha inkinga esaseyingcinamba la ngaphakathi kufanele umeeting usuhlalile fanele mhlawumbe abe siyawuphetha manje asikwazi ukuphetha umhlangano bathi abafuni ukuvidorize lo mhlangano lo singawutheli fanele subhale phansi which means ukuthi lo nto efana naleyo wrong ngoba into esizovumelana nabo nayo la bazoyiphika kusasa bathi bona babhala la so manje kufanele sividorize inkulumo yethu nabo nesivumelwano sethu manje ke nje siniswe lokho umhlangano sesidividekileke amaphoyisa sayokhokhasa wodwa nabafowethu ke laba ama leaders neinduna sisasele phansi kusabangwa nje igama elilodwa lokuthi vidorize kuphela yileyo inkinga esisenayo la ngaphakathi indawo mongene lapha nje egedeni kunendawo ebhaliwe lapha the rights of admission exempt. So leyo nto leyo isho ukuthi awukwazi ukungena ngaphakathi bese wena ufuna ukwenza ngendlela yakho. Mawungena emzini wendoda kunemithetho yakhona. Ufuna kubuya imoto leyo kuze ufuna kubuya imoto yamkhathi izoma la gibele phezulu abantu bekwazi ukuzibona. Ngoba izwi amali sizoyi-addressa kodwa leyo ayihluphi. Kodwa into emqoka nje kufanele sonke sibe nayo emakhaya. Ilento yokuthi kufanele kuhlangane zonke lama organizations akhona kufanele ahlangane akhulume ngazibeli but kuyabona ke ukuthi abanye banezinye inhloso ngoba uma kufanele kuhlangane bakhala ngokuthi hayi ngake ngabizwa iHDF yake yangibiza nje ngizoyelekelela namhlanje sibuyele yaba relevant phela iHDF bisishona phansi ngoba kancane cosulwa ngumuntu oyedwa uyathengwa njalo oyedwa uyathengwa mangithi ngizolekelela uthi omunye hayi bengafanele nibize uphakela le uyalekelelwana la emhlabeni uyalekelelwana la emhlabeni yonke into nayo awuyikhandelanga awuyisungulelanga yona ngisho amagama owakhulumayo wawezwa kumuntu ngeke uvele uqhamuke lene lakhe igama elisha la manje lento yokuthi nje abantu ubone ukuthi Nkosi yami babulawa lento okuthiwa i-inferiority complex lento yokuvele nje umuntu abone ngathi mayesephakathi kwabantu yena kalutho wofana nami ngisho ngingangena phakathi kweingakanani ikhulu yimi indoda ngizazi mina uyabona ukuthi lokho kungabantu okugcwelela ku social media kuthi ungasho phakela ukuthi mina hey fusekani mina ngiyindoda mina ngeke ngisho mina mase ngihlangene nale ntombazana ukuthi thina singamadoda fanele ngingasho ukuthi mina ningazongidakelwa nje ningazongidakelwa mina ngiyindoda mina ngizazi mina ngithembe nase sami isikhwili wangibona ngiphethe isibhamu iphathwa nazo igoma mina ngiphatha ngiphatha nawo udonkana unquma indaba ngamngethuka azohamba amakwelekwele weingane zakwethu ngiyanitshela mina la imayise uyabona nje ababevalile basaba ubani ngoba basaba nina njengoba bevalile besaba nina yini ke bangukuthi nihluleke nini ukuvalisa laba bantu ingoba phakathi kwenu khona nihamba nabemini nithi niyovalisa abantu fike kuvunyelwana ebusuku abuye nathi ayikhululeka vula wena ngizokufikela into emnandi yazi ukuthi into emnandi yini uma sasifaka ipressure ngempela bayambulala lona owenza njalo abulala bathi usudla imali yethu kakhulu wena manje usufuna police station la ngaphakathi police station kodwa mawufika endaweni yomuntu awukwazi ukufika endaweni yomuntu bese wena dictate ukuthi akwenzeke kanjani so mawufuna ukwenza into oyithandayo umuntu bombize le ndaweni yakho yabo that's my advice sicelile ukuthi sicela ukuthi yonke into ezoyenziwa irekhodiwe kubhalwe phansi kurekhodwa ngama-video kunamaphoyisa abavumanga akuvumelekile ngenzela ukukusiza akuvumelekile asidingi ukurekhoda siswami sengiyila mina manje ngizobambisana nani asidingi ukurekhoda sidinga ukuthi senze into econsistent senze into eqondene nomphakathi engaqondene nama-personal egos it's not about personal egos into yomphakathi le and we need to be consistent masenze izinto sibe neqiniso futhi you can't record amaphoyisa ningabona amakwerekwere obedelela amaphoyisa akuvumelekile
You can't record amaphoyisa. You can't even take a picture with amaphoyisa. Ayasithanda lawo nje obeshutha nathi nje. You can't even take a picture with iphoyisa lifake uniform because kusasa uzovuka uvela kumadlanga commission bese kuthiwa iphoyisa nalo lingxenye yaloo nto le. So angifuna siqale sidlule lapho kuqala ukuthi ba right mabethi singa record. I-record amaphoyisa ano communication nani futhi niyakwazi ukwenza wena communication through subscriber wena, and then you compare i-communication yamaphoyisa ne-communication yenu and ama-minute asuke khona on both sides. That's a record. Into ingenzeki izogcina yenzekile. Nikhumbule phela ukuthi le problem esibhekene nayo South Africa is 32 years old, so you can't solve it in one day. Yeah, so relax on. Right. Ngane zakwethu. Umhlangano wethu uzoba 15 minutes kuphela. Okay, ngiqeda ukukhuluma nazi ingane zakithi nenduna yami la ike yakhuluma. Ngifuna siqale sifundisane so that singaxabani nabantu kungafanele sixabane nabo. Niyezwa? Sikwejwayele lokho bafowethu, umuntu onenzondo ahlala ekhaya. Umuntu ozonda iphoyisa ahlala ekhaya. Ngoba asizukususa ifocus yethu ekutheni sifuna kuhamba abantu bokufika bese siyolwa namaphoyisa. That's a diversion. Asifuni ke leyo nto leyo thina. Thina sifuna ukuthi siqondene nabantu bokufika. Yonke into esikhulumayo ama-social issues abawashosis asendaweni iwona ofanele beqondane nawo. Singasuki siye emhlanganweni ingane zakithi ezinhle kangaka. Sihambe siyobanga ukurecord. Umhlangano ingaphumi isolution sibanga ukurecorda. Hawo siyazeya. Angithi niyabo ukuthi imiswe into encane kanjani. Imiswe into nini ningayi-understand ukuthi iqiniso you can't record amaphoyisa. Ningabona abantu mabephula umthetho. But you can record amaphoyisa. Uma iphoyisa livele evidweni funa livele libonakala lona lizenzela umsebenzi walo by mistake livelile njengokudlula egarage uthenga amanzi ubanjwe inkunzi uvele evidweni. Uyabona? Ngicela ukuthi sifocus. Njengamanje masiqeda la ngizoba nomhlangano nani nodwa mina. I'm happy to come on board kulezi inkinga eninazo silekelelana. But iqiniso lithi this is not your house, so you can't lay the rules. My house, my rules. So awukwazi ukuthethisa umuntu umthethisa ukuthi ungabe ukuthi umrecord endaweni engayona yakho. Phela that's a private property. You can't record umuntu lapha because you can use it nangendlela engekho right yabo. Yeah. So ngicela sehlisa umoya kulokho se right. Ngiyabonga. Nduna yami akuvumelekile ukurecorda. Yabo yes, ngenzela. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. Asaqhubeka amamashi ethenzaweni etini ngendlela lesimanga alidwa nguye uphakela umthakathi umfokandabandaba bathi bakhathele indzaba yema-illegal foreigners bantu bakufika eSouth Africa ngalokho ngeke emthethweni bathi banemanga bayoze bahambe. Do comment your thoughts down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you on the next time. I'm signing out, so goodbye.